Thanda ukubingelela abalandeli bekhasi lethu leli sichaza kulona amaphupho bakwethu elisisiza kakhulu ezintweni esisuke siziphuphile, sibuzane, sichazelane ngokuningi nje suke sithola ukuthi asikwazanga ukuthi ngabe qonda ukuthini. Igama lami Engiwe Isibongo Ngwakambotho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngeke ngichaze ngento engiyibonile nami ekulaleni kwami njengoba nani nike ningichazele, kodwa ke ngibone kubalekile futhi ukuthi ngingase ngikhulume. Ngibone futhi kubalekile nabanikazi bakho abakade bengitshengisa khona, ngoba mina angikholwa ukuthi ungatshengiswa into singekho isidingo sokuthi leyo nto leyo kube nendlela ethize engalungiseka ngayo, noma mhlambe kuba khona ulwazi sofanele utshelwe ngalo mase ulwenzani lolo lwazi uma lento ingaqondene nawe ke. Ake ngiqale ke lento ngichaze. Ngithe ngilele bengikwezinye zezindawo ezithize ngiyibona ngokulala kwami. Kuthe kunjalo kanti bengumuntu ongaphilanga kahle hle, ngoba kangichaza ukuthi kangiphethwe izinto. Ngithe ngisazumeke lapho nje ngase sengizibona ngiqhamuka kwezinye zezindawo shuthi engazibona ngikuzo, kodwa ngihamba phezulu. Kuthe kusekanjalo kwase kuqhamuka izwi elikhulume phezulu lathi hlengwe lalela ke awuke ugijime uye endaweni lapho kuzodlula khona inkosi yamaNazaretha ke. Ngase ngiyathuka kwathi gijima shesha khona into engifuna ukukutshengisa yona omele uzoyibona khona, uzoyibona nawe inkosi yamaNazaretha. Hayi ke nami ngokungakwazi ukuthi ke iphupho phela ulicontrol, ngibe sengizibona ngahamba lapho ngehla phezulu. Uma ngehla phezulu ngithe mase ngizofika nje phansi endaweni yomgwaqo ungathi indawo lapho engathi iyimoli kodwa la amancane, amamoli amancane. Mangibuka la kugcwele ngathi bakhona abantu abafake ingubo ezimhlophe nabangayifakile ingubo emhlophe, simile lapha emgwaqweni silinde ukuthi izodlula ke inkosi yamaNazaretha. Kuthe kusakanjalo ingakadluli kube sekuqhamuka ke imoto zezingane eziyintsha yamaNazaretha ke engingazanga ngaleso sikhathi ukuthi bekuyizona, kodwa thema iqhamuka lezi imoto zimnyama, ezinye zigrey sakwatapeya. Ngeke ngize ngikwazi ukuchaza lezo imoto njengamanje ukuthi ngabe ziqonde ukuthini uma ngase mina ngichaze njengamanje, kodwa iningi lazo bezibamnyama mase ziba no grey lo ongazi ukuthi umnyama noma lo kotapeya ongathi umnyama, uavocado umbala wakhona ongathi kodwa udark lokho ku strong. Bezinjalo lezo imoto. Ziza lezi moto ziyakhala kakhulu umsindo, zikhala ingoma phakathi. Kuduma nje into esigubhu nje ezuzuka ke ngisho kanjalo mangabe niyalazi igqomu lezi edlalwa eBikeni umuntu mayedlala iredo ngendlela yakhe emotweni yakhe ke futhi. Zithe lezi moto maziza hawu sasiyababa zazazi inhle imoto, simile nabanye esimila bo lapha eceleni komgwaqo oyitiyela. Ziza imoto the mase iqondana nemoli ethize bekade lapho ungathi kuzoba nendawo eyiringi bezodlula khona lo moli encane. Zabe sezifika zima lapha ngaphambili zizohlangabeza nazo. Sithe sisagijima siyobuka hawo bani abahamba ngalezi imoto na. Siyabuka phakathi umfana lona okhalisa le moto lena nomngani wakhe naye uhamba ngeyakhe imoto, kodwa engazuthi abasiwona amaNazaretha. Abayifakile ingubo etshengisa uba amaNazaretha nangendlela abekade beyiyona ngogqoka kwakhona ububona ukuthi abawona abantu abawaziyo umthetho ukuthi iNazaretha liba kanjani. Mhlambe ngokweinwele ke yikona ukuchaza isimo sabo sezinwele ebesichaza ukuthi abakwazi ukuthi ngingababala nabantu abangazi ukuthi babantu abakholwa khona kasheni. Kuthe kusekanjalo bakwethu isamile le moto ibanga umsindo yakhala, singungiwe le moto le ingungwe abanye bayintsha nabanye nje abawobaba njena nabomama nje abambala bakhulile. Siyabuka le moto uyazi yayinhle le moto. Kuthe nje khona lapho kwase kwehla amakhosazana phakathi. Akusuka amakhosazana aseyahamba ehla azo imoto imele opposite imoli, kufanele bewele beyothenga kwimoli ehla kamakhosazana athize engawazanga ukuthi kodwa bekwamakhosazana. Mayehla
ehla emzimbeni wabo kunale vibration eyenziwa yilo msindo okade ukhala emotweni njengoba behamba. Kwenzeka kanjalo nje, abahambi nje bethi shishishi, kwenzeka lento le beze beyongena phakathi esitolo. Kuthe uma bengena ngaphakathi esitolo bathatha izinto eziphuzwayo ke ezithize ke abayithathile ke bakwethu, ngeke ngize ngibale ukuthi bekuyini, bathenga lezo zinto. Kube sekukhuluma umuntu khona lapho wathi uyayibona lento eyenziwa lana. Ngathi mina ayi ngiyabona kodwa kwenzakalani? Wathi izingane njengoba uzibona zehla lana, yinto lena eziyenzayo lapha zikholwa khona zifika ngalezi zimoto zabantu abathandana nabo, abangasiwona amaNazaretha, naba shuthi nje kahle kahle ziyajola zifike ngalomsindo. Wathi lalela kabheke emuva ubone kuzokwenzakalana. Bafowethu kube seqhamuka izalukwazi eziningi kakhulu ngendlela yokuthi beziqhamuka zibuka lo mhlola zikhala. Zisho zithi into esibhekana nayo ke iyona lena. Uyabona njena njengoba ezoqhamuka umnikazi wethu simhlangabezile kodwa ngeke size singene ngoba sizovinjwa lo msindo lona ofika nalezi izingane, sizovinjwa nalento abayenzayo njengoba benza lokhu ongangokuthi sibe sesikhishwa sime lapho unomphela. Uma kunjalo ke bafowethu ngeke ngayibuka lento ngathi awu manje uhlengiwe mbotho konjena fanele enze kanjani. Ngase ngiyakuziba lokho ngangabe kwangaba into engifisile ukuthi ngithande ukuyixoxa. Iyadlula ngoba kwakuyinto iyelunye usuku. Kuthe kwadlula 2 days kwaphinda futhi kwaba into enjalo. Kwaqhamuka futhi imoto zeingane zisho lengoma phezulu khala umsindo. Kuthe kuse kanjalo silindile nala sizohlangabeza inkosi yamaNazaretha. Kuthe kusa kanjalo bakwethu kwase kwehla abafana abakhombisa ukuthi bangamaNazaretha kodwa kulezi imoto ezikhala umsindo. Sorry, ngaphambi ukuthi lezi imoto lezi zime ike yaphunyelwa isondo enye la round isondo lasishona le labuya lize emotweni kwasuka i-roof, angazi ukuthi i-roof noma yini bonnet, shuthi kahle kahle yahlakazeka imoto. Hayi ngisho nje uze ngakhuluma into engayazi, yahlakazeka imoto bafethu. Ithe mayihlakazeka imoto kube khona iforce eyidonsayo ibuyisele ukuthi ihlangane ihlukana amasondo baphakathi labafana labo. Lento yayihlakaza imoto imnyama le moto masiyabuyela lento lena. Awu singiyayibuza kwenzakalani kube seqhamuka izwi futhi phambili lithi lalela ngitshela into eyenzakalayo. Abafana babamakhosana cha impela basuke beziphethe kahle. Umsindo wenza ingoma abazidlala phakathi zididisa ingilosi ebagadayo ehamba nabo. Kusikunamathela lengilosi kaSibanibani ngeke ngize ngimbize ngegama, afike alwe funa ukuthi adumaze ingilosi yabo labasuke behamba nayo ngoba vele isuke ivuma ukuthi laba bangabami badlala kanjani umsindo wabo uma ukuthi beza kuwena. Mase funa ukwenza ingozi masiyalwa ingilosi yakhona yamaNazaretha ilwele bona kanye noNkulunkulu wabo uqobo lwabo abalwele. Mase kuba yinto enjalo imoto ibhekele lento itshengisa ukuthi kuyaliwa ngoba fanele kubulawe labantu abadlala lezi ngoma lezi. Ingilosi ilwe ithwale umthwalo njengaloyo echaza lo muntu lena. Wathi mangase kube khona indlela engenzeka ngayo ukuthi abamuse ukudlala kakhulu umsindo wezingoma zasezweni, noma ngabe ikuphi labahamba khona ngoba ingilosi yedimoni leli elingulusifa libezwa bekude. Mase liyabanamathela ngoba banale ngilosi yabo bona abanayo. Nina ke bafethu nezimoto ibhasobheni leyo ngozi enjengaleyo ngoba lihlezi linlandela ngaleyo ndlela. Laba abaphuma emotweni amakhosazana laba abazama bangakwenzi bakhipha imindeni yabo ikhishwe nje complete ezulwini. Ikhishwe ixoshwe imindeni. Uzokulungisa ngani? Ngeke uzokwazi ukulungiswa. Uzokwazi ngani? Ngeke uzowazi. Uzobona kwenzakalani.
asazi, kodwa-ke kuyobonakala ngoNkulunkulu omkhonzayo nedlozi lakho izinto eliyokupha zona ngaleso senzo. Angikholwa-ke ukuthi ngabe ngavele ngitshele lento lena isidingo singekho, ngeke ngenze lutho ngalento. Ingakho ngidlulisa ukuthi bakwethu njengamanje ake nizameni ukuthi leyo nto le mangabe khona owaziyo ukuthi-ke yena ukangena esimweni esinjengaleso amaseyayimisa. Ngiyaqhubeka-ke. Kuphinde-ke ngase ngiyatshengiswa futhi sekolunye usuku. Yilolu-ke lolu suku engitshelwe ngalo-ke olwanamhlanje, ngivuke namhlanje. Lalela wengane, hamba ubatshele lento yokuqala, ubatshele nale yesibili. Mase ubatshela nale kuzoyichaza njengamanje. Lalelani-ke, lokhu kufaka izingane zamaNazaretha eziyinhlalisuthi izifake nezingane eziyintsha kahle kahle bakwethu yezingane zasezayoni. Yabona ukuthi benzani labantu? Ngibone benikezwa inkonzo laba abaseNazaretha behleli ethempelini, benikwa othizo bekade khona lapha. Ngibone njengathi bekuyindawo yo-front line leyo. Wabanikeza basukuma bashumayela, ngifuna ukusheshisa ividiyo ingabili. Bakhuluma kusukume nje umfana oyedwa wakhuluma noma bengamazi ukuthi uthini. Ngoba mina bengumuntu obuka nje, angazi bengiyisimweni esikanjani. Wakhuluma yasiyavalwa inkonzo kwasho ukuthi isivaliwe, sekuphelile usonto. Uthe mase kuqediwe ukusonto, ithempeli lonke leli lase liyathathwa ngesithunzi, kodwa esiveza umuntu njengoba enjalo nangokugqoka kwakhe ukuthi ugqokile. Labe selibekwa nje emoyeni kanje, bonke abantu abaphakathi bavela khona, kodwa kuvele kakhulu intsha yezingane ezamaNazaretha. Lalela-ke ukuthi bekuthiwani. Uyabuza umfana uthi wesibani bani? Ubuza lo kade eshumayela, wenziwa yini ukhulume ngami wena? Umfunani? Wenziwa yini ukuthi wena mawunikezwe inkonzo ugibele phezu kwami? Ungifunani wena? Ungikudlelani wena? Ibuza inhlalisuthi ethize, ibuza lo kade eshumayela onayo oyinkosana oyintsha. Ngiyayithanda ngoba ifaka intsha, yabona kho bantu abadala kulezi zinto lezi. Ungikudlelani wena? Wenziwa yini ukuthi wena ukhulume ngami? Lona adide kangazi ukuthi uzothini. Mase kukhuluma umuntu emoyeni ukuthi uyayibona yini lento eyenzakalana na? Ngithi mina ngiyezwa lokho okwenzekala. Uthi kwenzakalani? Ngithi naye bamthethisela phela ukuthi ukhulume ngezindaba zabo kephi esontweni. Wabuza ukuthi ubani kahle kahle onephutha phakathi kwalabo abantu bobabili? Webafethu, ngifuna ukunitshela ukuthi mina ngithe angazi ngoba yazi ngobani? Nami nginokwami okuyamanishishi ami. Ngibe sengiyahlehla. Ngase ngisacela ukuthi mina ngiqale ngizibheke mina qala ukuthi mina qobo lwami konje ngike ngithini uma kade mhlambe nami la ngisonta khona noma la ngikholwa khona kukhulunywa into mase iyangafika ngalendlela engifuna ngayo. Ngike ngithini? Ngahlehla ngithe ngisahlehlile ngisacabanga kanjalo engilindile lo ngibuza ngoba umemoyeni ufaka ingubo emhlophe ethi bhu phansi inyawo ayiveli. Ngase wathi kusheshisa ngilindile lana. Ngase ngithi mina kwezami izono ethize, yabo nje makade ngenza into ethize mina ngiye ngithi makwenzekile ngafika esontweni ngizwe umuntu okhuluma ngaleyo yinto. Athi mase uthini? Ukuthi nje mase ngihletshelwa umuntu endlebeni khona athi lalela uthi uNkulunkulu, angilazi nokuthi likephi bafowethu lelo verse, afuna uqamba mangilizwe khona lapha. Athi lalela uthi uNkulunkulu mina Jehova ngihlola inhliziyo yomuntu ngokuhamba kwakhe. Mase ngibeka amazwi ami emlonyeni walo othize ofanele asize lo muntu ukuze ezophuma kuleyo nkinga asuke ebhekene nayo. Ngathi khona into enjalo? Wathi yebo. Ngase ngithi yazini ngiyazi ukuthi nakumina amakhona into ethize ngazi ukuthi ibingxakile noma mhlawumbe into ebhedile ethize. Ngithi mhlawumbe mangifika lapha nami ngikholwa khona mase inkulumo iyaqondana nami. Ngifike ngithi endlini ebafethu, hayi namhlanje bengikhuzwa, ngike ngisho njalo.
ngithi yazi ngiyabona ukuthi khona izinto ezingasile engizenzayo. Ngeke ngisho nje kanjalo ngoba phela akekho umuntu operfect, akekho umuntu owenza kahle konke isemhlabeni lana. Kodwa ithi ke into uma uNkulunkulu ethu ubeka amazwi emlomeni womuntu ukuthi akhuze wena ukuze usuke kuleyo nto leyo, kwenziwa yini mase kuvela lezi izingane ezithi ukhulumelani ngami? Ibilapho kundaba. Ukhulumelani ngami, usholani kumina ukuthi uma amazwi mayebekwe uNkulunkulu emlomeni walo okhulumayo, uma efuna ukukhuluma nawe usuke engakhulumi ngani nawe eceleni akutshele nje, akutshele kubukwe izwi libuke izwi, ingoba usuke engathunyiwe, kodwa ingilosi ikisebenze imphathise lokhu okuzophilisa wena. Ngoba khumbula phela ukuthi njengoba usuke uze esontweni sisuke sizokhandwa, ufuna ke ukuthi kwenzeke kanjani asazi. Ube seqhubeka esethi usubuyile nempendulo ngathi yebo ngamchaza njengoba sekade ngichazayo, wathi he kuba kanjalo. Kodwa ke umbuzo ke bathini bona, bathini bayakuphikisa na? Wathi mina phela nakho bamthethisa sho ukuthi bayaphikisa. Wathi he shuthi ngaleyo ndlela basuke bephikisa amazwi abekwe uNkulunkulu emlonyeni walomuntu, baphikisa yena uqobo. Umthetho wabo bafuna ukutshela ubani ke? Ngoba uze wathi fanele kusuke yena qobo lwakhe eze emakhaya ezokhuluma nabo, bangobani konje? Hayi nami ngalibeka lacacathi phela asilingani thina nje esixakekele, akulula ukuthi noma thina singacacile kahle hle akunoma ngalibekanga ngalo nje, kodwa sengiqondela ukuthi mina nicacisela ukuthi ngiqonde ukuthini ebusheni. Ngase ngithi kuke kube nzima kubona ukuthi uzovela utshele umuntu njena onjenganawe yena ebezazi ukuthi uyinto ethize, wase wabuza amazwi athi ubani owathi phambi kaNkulunkulu uNkulunkulu ufuna lono njena? Ubani owazi lokho? Wasebuza ukuthi ubani owaziyo ukuthi kuyothunywa bani kuwena ukuze wena uphile? Ubani owaziyo ukuthi uyosiza ubani wena ukuze wena ugudluke kule nkinga? Uma kukhulunywa entweni ethize sukuyimbi thiwa gudluka kuyona uNkulunkulu ekuthandile ekususa kulonto, wena indaba ulwe nalento. Kulabo bantu abanjengalabo kuzokwenzakalani? Ngaleyo ndlela bafowethu, iyona into engithande, angifuni ukukhuluma kuze kwande kakhulu ngoba nami nje ngitshela nje mina angilutho. Angifuni umuntu ozothi lansi intombazane wathi yini manje uyibona ukuthi uyini? Mina angilutho, anginasona nasangoma, kodwa ya kona ngiyengikhulume nje kona kuvele kube yikona nje esikhaleni. Siyayibona lonto le njalo nje kuvele kube yikona nje esikhaleni. Umuntu akaze umfice esegijima ngento esephethe zonke izamba zemali ukuze wena uzokhola, noma esegqoke wangazi waba kanjani mhlawumbe. Akukho lokho. Ususa umuntu odelelekile nje njengami nje kanje, thiwa khuluma lokho. Noma kususwe nje ingane thiwa khuluma lokho, noma kususwe nombani nje thiwa yenza lokho wena. Akusho ukuthi bakothi koze kusuke mhlambe isikhulu esiphezulu esinjengo Ramaphosa kanje ukuze khona uzozwa wena. Uzozwa kangcono makusho njalo, makusho umuntu onjengale. Yabo akuhambi kanjalo, akukaze kube kanjalo. Lento nje emakhanda enu ikhipheni, futhi nje ngoba ekugcineni kosuku esontweni sukuyela ukuthi ukwazi ukushapewa ngale shape efunwa uNkulunkulu, ngoba akekho wazi ukuthi ufunani. Musa ukulwa makade kusho ngisho ngabe uthi uyazi umuntu ukuthi isono sakho uyasazi, ulwelani? Musa ukulwa ukuthi hayi ngikhuluma nentsha lokuthi hayi mina befanele ngibizele eceleni, befanele ngibizele eceleni. Hayi bo kahle isesontweni lana yabo njengoba ekhuluma ukhipha wena odakeni ongazi ukuthi yithuba lokuqala lokugcina yini mhlambe nengilosi yakhe iyatestwa kanye nawe ivumile ukuthi wena utestwe. Cabanga uzokwenza njani? Uzotshela ba fanele kwehleni uNkulunkulu wenu enimkhonzayo, noma fanele kwehleni umfundisweni nasezayoni into efanayo, noma fanele kehlena umfundisi omkhulu uBishop waseZayoni ezokhuluma nani bafana beZayoni ukuthi hayi
Nina nifuna ukuzwa ukuthi kanjani njani njani khulunywa ngani. Nizolunga kanjani pho bafowethu? Angeke kuze kube kanjalo ke. Into ezokwenzeka uzokwehlelwa ukuthi akho umuntu oyobe sekutshela. Akwazi ukuphila ngokuthi ungatshela. Akekho umuntu ofanele ahlale ngokungatshela. Ubokujabulela mawukuthi uyatshela. Phoxeka masutsheliwe, phoxeka umsila lo yazi mase wenze njani? Mase uyahlala phansi uyoyikhokhela wena ukuthi kodwa sengaze kukhulunywe kangaka ngizoyenza kanjani into ukuthi ngigudluke kuyona. Kwaphela uma futhi mayisakuhlula cela uthandaze, musana uqonda abantu ni-analyze inkulumo eshiwo. Iy'ngilosi zenu ziyaniceba noNkulunkulu uyanibhala lento ikhona. Angazi indaba kuthiwa lento angidlulise kanje. Ngicela bandise umuntu angasho ukuthi siyafisa ukubona intombazane ikhuluma kakhulu ngazi kanjani njani. Ngikhuluma kakhulu mina. Ngikhuluma lento engifanele ngiyikhiphe ngoba nami angayikhiphanga yimina engisuke sengizoba senkingeni. Anginayo imali nami ukuthi ngizolokho ngikhuluma ngalento sefanele ngikhiphe imali yokuthi hambe ngohlawula izinto ezinjengalezi. No, angeke ngize ngikwenze lokho. Ngizokhuluma lokho umuntu mayezizwa ukuthi ayike uyadinwa. Bafethu ningangidinela mina ngilutho futhi uyobangala besihlangana nami ukuthi kanti umbhedo nje. Yebo kunjalo nje. Kunjalo guys, yini ngiyabonga namhlanje. Ngicela ukuthi ke siphinde sihlangane kwenye amavidiyo engizoyenza kodwa ke ifake impendulo. Ngizoyenzama nje ukuphendula abantu ngendlela engizobaphendula ngayo bakwethu. Ngizozama nje lokho ngenza amavidiyo. Ningaphatheki kabi bantu benkosi. uNkulunkulu nje anibusise niphile yonke into yenu enifisayo ilunge. Ngaleyo ndlela ke bafowethu aziqaphele izingane ngendlela ezenza ngayo. Nayo inhlalisuthi nayo iqaphele. Ungabi nenkani musuke umkhomba umuntu uthi ubethini ngoba uyabhalwa. Abafowethu abahamba ngezimoto yomsindo lento lena iphazamisa ingilosi yabo, ibiza leya demoni libanamathele. Uthola ukuthi umuntu useze wangena engozini ngobani? Yilo msindo lona owulande ngamabomu. Ningamthesti uNkulunkulu wenu ngezinto eziwubala. Yekeni leyo nto. Ngiyabonga.